Sanibonani babukele, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafikeng hawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala. Kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu kube uholokoqo lwentshelo noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibe-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje-ke Nkosi yami senekela udaba silenekelwa ubhuti lana, ubhuti uleneka kanjani udaba. Sanibonani eMafikeng, ngiza nodaba lami lamanyala. Kungo-2021 ngahlangana nentombi eyayiwushoti. Ngangifunda eVarsity ngaleso sikhathi. Yayiwushoti le ntombazane, isabusilendana kodwa-ke ingesilenda ncane. Inhle kuyitakudindi nje elingamnyamanga kakhulu kodwa elinokukhanya. Ngahlangana nalo leli takudindi livela ngakwenye nje ireze engasehlathini. Ngithe uma ngihlangana nalo le nkosazana ngiyibingelele ngibe sengiyibuza ukuthi ubani, izazise kumina. Igama lakho kulizalise. Hayi izazise, hayi mina ngulizalise nami ngiyazisa. Alright lezalise. Osukako phatha ngisuka kwi-boyfriend yami. Awungini njengoba ngikufuna kangaka mina. Hayibo ngifuna uqala nokungibona ngithi hayi phela njengoba ngikubonile sengivane ngakufuna-ke manje-ke ibona boyfriend athi hayi lo akusibo ukuthi umuntu nje ngiserious kangako naye. Ngibona ukuthi nangu uPotsho uvela ngithi hayi khawulahlele inamba-ke lezi. Ngingakubona nini? Athi anytime. Ngithi namhlanje late ngakubona. Athi ungangibona. Ngizihambele ngizile eRomina ngenze ngangikwenza. Late ngimthinte Liza. Hayi manje ngifuna ukukubona wedala. Athi akho nkinga ungazongibona. Unobani? Ngihleli ngiyi-1. Ukuphi uRooms? Hayi uRooms ugodukile. Ngithi ngiyeza Liza. Hayi ngiye nangempela nginikeza umnamba nginikele khona. Uma ngifika nangempela nangumntwana uzirelaxela uyi-1. Ngifike ngingene ezingubeni. Sigange. Ngibe sengiyazihambela futhi. Ngingalali ngoba phela nganginentombi nami enganginayo izifikela noma inini manje. Mayengafika ngingekho ngiyoke ngichophe ngiyichaza ukuthi bengingashona kuphi. Hayi-ke kube yiloko-ke siyazibonana masifuna ukubonana nale ntombazana then inokufika futhi ize kimi ngiyitshele ngithi nginomuntu kungafika noma inini. So mayengafika la kumele wena ube umuntu obesizokwenza assignment. Thatha izincwadi ngizibeke khona la phezu kwetafula ukuthi mayengafika lo afike ngathi sibhizi la siyafunda. Hayi-ke nangempela-ke kube mnandi kube njeya. Hamba isikhathi. Unanokuthi mayihambile futhi ayobona le boyfriend yakhe. Angitext ebusuku ngabona yena athi ngikwi-boyfriend yami and ngibhode. Ngicela ukuza lapho ngithi hayibo avuke futhi kwi-boyfriend. Athi yebo ngi-boyfriend but ngibhorekile manje. Lo muntu akangenzi lutho nje ngibukele nemovie. Ngithi mina manje uzasuka kanjani lapha? Athi ngicela ungifonele ngizenze ngathi ngikhuluma noRooms ngifone. Hawu Rooms, ngithi hayi khawufika Rooms la endlini nginenkinga. Hayi Rooms kwenzakalani? Hayi Rooms ayikawubuye. Hayi nangempela ngithi ngizwa sekukhala inokha kawusefikile ngivule. Ayacela ukuyothatha ishawa, amnikeza ama-towels ahamba uthatha ishawa. Abuye sizidlele sibe siyalala. Yini ubhoro yini manje ku-boyfriend? Hayibo umuntu akubizele nje ukuzobuka imovie mina ngifuna isex mina.
hawu sesiyoqobovulana ke lapho siqobovulane ke lapho siqobovulane ke lapho siqobovulane ke lapho siqobovulane. Saloke siyenza ke lento yethu ke sinodala. Saloke siyenza zela manje. Saloke siyenza ke lento nje kwaba into yethu ke nje sekuyinhlala yenzeka mengabe khala. Uyangithinta ezikimi nami ngikhala. Ngiyamthinta ngiye kuye. Ngicabanga ukuthi into esayiqala la boma 2021 February. March, April, May. Now nje ukuthi kujampe month yonke singakhulumisana. Hawu ngithi ngiyabona ngayi futhi sekungena imessage. Hayibo kwathulwa kangaka yini kwenze njani? Uxakeka dala. Ama-assignments ngapha, ama-tests ngapha kuningi nje, ima-research angibambile. Because ngangenze honors ngaleso sikhathi hayi. Ngempela ayike. Sibonane mhlawumbe after a month siphinde senze lezo zinto esizenzayo. And sidlala unsafe ke yonke lo mdlalo wethu esiwenzayo. Sidlala unsafe but abesho ukuthi hayi mina hlezi ngihamba ngiyotesta like noma inini. Nami ke nginayo ukuyotesta ke noma inini. Hawu siyenza leyo nto siyenza uthe mayithi kholokoqo 2021 kwathi ukuthi uGelvel beshaya ifinal yakhe and yokwenza honors kwenye varsity usethathe lokuthathu ngoba sihlukana kanjalo. Saloke sichetha ke but nje seyingasaqinanga into yethu ngaphela vele sasingathandani like nje kokuganga nje kuphela. Sa understandisana ukuthi nginentombi naye wangi-understandise nginomjitha kwaba nje yiloko nje ukuthi senze into yethu but siya-understandana ukuthi omunye unomuntu wakhe nomunye unomuntu wakhe. Awu yayinhle le ntombazane imfishane ngayo. Ungayiphikele ukuthi yenza izinto ezigange kangaka. Masigebengwana omncane. Hawu madoda. Hey.